Namhlanje ngithanda ukunibingelela egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicele futhi uAllah angivikele kuSathane ongathandwa. Ngijabula kakhulu uma le video le ingafinyelela kubo bonke abantu abagcwele umhlaba wonke abuluzwayo ulimi likaMthaniya. Ngithe namhlanje nje ngifundisa ngothando. Makoti noma sisi wami noma dadewethu, ngicela ukufundisa wena namhlanje ukuthi uma ubheka owakwakho noma uphesini wakho noma othandiweyo wakho, umbheke ngamapi amehlo bese umthakazelela uthini noma ukhulume kanjani naye ukuze azoba nokujabula, abe nentokozo, abe nokwethaba. Awulaleleke mntana sekhaya. Uma engena nje endlini, mayethanda ukudla umqale ngokudla qala, mayethanda itiye umqale ngetiye, mayethanda ucold drink umqale ngocold drink. Angeke ke ngiyongena einkambeni kaFaro ngoba vela ngisondeli kuzo, kodwa uyamazi ke wena wakwakho ukuthi yini ayithandayo. Uzothi ke esehleli phansi bese usondela wena eduze kwakhe, bese uthini ke, makangange ngokwanga komlomo wakhe, umcele ukuthi akubambe ngelamza noma akuqabule, akwange. Umcele noma nje umbambe nje umsondeze, yazi umbambe nje umsonde, angekale angitho wakho vele. Ngokuba uthando lwakho lumnandi kunewayini. Udade utshela ubafo ukuthi uthando lwakho sithando sami lumnandi kunewayini. Amafutha akho anephunga elimnandi. Awu bakithi, ncoma Nkosi yami umuntu wakho, yazi umncoma umuntu wakho, umjabulise umuntu wakho, yazi ajabule, kube kuhle ekhaya, kube mnandi, ikhaya lifudumale. Ikhaya elinganazo izincomo akulona ikhaya elifudumele. Igama lakho linjengamafutha athululiweyo, ngalokho izintombi ziyakuthanda. Umtshela ukuthi uyazi wena ngukhethe eintombini ezikuthandayo, kodwa ngakhetha mina nawe wakhetha mina, ngoba igama lakho uma liyanambitheka njengamafutha athululiweyo, yingaki intombi zikuthanda. Nami ke ngikhethe kweyiningi intombi, nawe wangikhetha kweyiningi intombi. Uyamncoma umuntu wakho ukuthi abone ukuthi uyamjabulela, uyam-appreciate. Ngidonze emva kwakho sigijime, yazi nike nithatha iwalk nje nigijime khona la ejalidini, ningaye ekudeni khona nje la ejalidini, nibambane niqhakane ngezandla nigijime nje khona la ejalidini. Inkosi isingenisile emakamelweni ayo, siyakujabula sithokoze ngawe, sikhulume ngothando lwakho kunewayini. Kufanele ukuba bakuthande. Ngimnyama kepha ngimuhle. Ningangibuki ukuthi ngimnyamana ngokuba ilanga lingifusile. Amadodana kamame angifutha angenza umlindi zivini, kepha isivini esingesami angisilindanga. Ngitshele wena othandwa ngumphefumulo wami ukuthi sitholana kuphi. Umlambo la uphuzisa khona inkomo zakini, sitholana kuphi? Uphumuzaphi umhlambi emini? Ngokuba yini ukuba ngibe njengowesifazane odukileyo? Ingani njalo mangihleli nawe ngizizwe ngathi ngidukile? Ngicela ungenze ngizizwe ngifudumele, ngizizwe ngithokomele
uma ngabe nginawe. Ngicela malanga onke ungitshele ukuthi uyangithanda. Ngicela malanga onke ungitshele ukuthi ngimuhle. Ngicela malanga onke ungitshele ukuthi mina ngijuba lakho. Mina ngikuthokoza kwenhliziyo yakho. Mina ngikuthaba nenjabulo yomphefumulo wakho. Uyazi umcele ukhulume naye kahle ngothando, umbambe umange ulale la esifubeni sakhe. Uyazi ujabule naye ajabule. Lokhu nje nithi nje qhabu kancane mangabe mhlawumbe ukho drink umphuzise naye akuphuzise. Uyazi kube kuhle ekhaya, kube mnandi. Zehle insizwa zemakhaya, zehle intombi zemakhaya njengoba kuyinyanga nje kaDisemba uZibandlela. Ake lenyanga kube inyanga yenjabulo, kungabi inyanga yenyembezi. Uyazi mawufika ekhaya uthi hawu Nkosi yami, nami namhlanje ngiyolala ngibanjiwe. Uyazi ngiyoke ngigqoka ithawula lami bese ngigcogcoma ekamelweni bese ngiliyeke kancane liwe ngamabomu sengathi kube yiphutha ngoba ngifuna ukumbonisa. Yazi ngidlale naye ngimmodelele owakwami. Bodadewethu sithandeni nathi sizonithanda. Siboniseni inhlonipho nisibonise uthando nathi sizonithanda. Thandani, thobelani abayeni benu, thobelani izithandwa zenu. Nani madoda, nani bafowethu, thandani omkenu, thandani izithandwa zenu, thandani enisebudlelwaneni nabo. Nibathande, nibenze bethokomele, nibenze bejabule. Ngathi umdali angasipha uthando lweqiniso. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.